nina bakashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda sibingeleleke ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika nganza kwethu siyabonga ukuthi niphinde libe ingxenye yalomndeni wethu okhulayo obizwa ukuthi Black Life TV qhubeka usubscribe ulike uhlale nathi unathazeke kuzwe izinto zethu ezihlubudlu bekhasini masinawe la kamala mkhesicaka ngokaloqa asikene straight odabeni sizwe ukuthi ngabe sihambele sosuku namhlanje size ngani makwenze njani takwethu sawubona Yebo samabhuti. uyaphila kodwa Ngiyaphila njani? ubantu hayi nami ngiphilile yini nje ningifera negaxa ngihlalele mina ubani lo La ukhuluma noMusa wakanguse eXhopho esigodini sasofa. taka mama wonke umuntu une-history eqale khona impilo yakhe yaze yafika la sexake khona asizwe ngawe nje ukuthi ekukhuleni kwakho ukhule kanjani nobani baphi laba bekushaya Kwakhona. okay ake sizwe-ke ukuthi ukhulelephi ufundephi uhambe kanjani ukhulele nobani bekinjani isimo sempilo ekhaya Alright bhuti shuthi isitori sami simi kanje. Thina ekhaya siphuma ekhaya elivele elintulayo. okay mama So uma ubezama amatoho endaweni kwaye hamba isikhathi ekhona nogogo. Wayesecela umnye u-aunt wasendaweni ukuthi uyamthatha umse emadolobheni uyozama impilo. Sakhula kanjalo kusihlala nogogo. Sibathatha ekhaya ubhuti wami omdala kwase kuba yimi bese kuba khona ilasibhoni komncane. oh yeah Sikhule sihlala nogogo ekhaya sifunde emanana phansi. Iyahamba njalo iminyaka kwakhona isikhathi la khona ethathwa khona uma wami esilungwini abelungu bakhe. Bese bethi akeze nathi ke manje azohlala nathi ezoncenga impilo esisahlala. yes Senyuka sonke ke manje sesimasithola inhlanhla manje sesihlala khona edolobheni eThekwini. Uma usemesehlala khona edolobheni ibe nenhlanhla lengane yasekhaya ngoba siyaqhubeka siyafunda senjalo. okay Ithathwa isiwe phesheya oh lencane sesasala ke sisala manje nobhuti. nobhuti yes Sesancenga impilo nobhuti sinjalo ubhuti esiloko sizama kusabhizinisana. Asethola ke ithuba kwabanye abangani bakhe ngoba naye befunda esikolweni sonke eThekwini. yes Hayi bam-introduce ebhizinisini lokuvula i-driving license. oh yeah Ephinde enze nama-truck angenza ama-code afanayo. Hayi okay alenze ubhuti wami ibhizinisi ingane yasekhaya iyaqhuba ngapha phesheya noma wami uyaqhuba ngapha ngoba vele ngesikhathi esithathu uma emakhaya ugogo eseshonile. oh nasoni abantu nje okay Ungasekho ukuthi singahlala emakhaya. yes mama Hayi sihamba isikhathi ehlushwe impilo ke manje ubhuti. Lokumhlupha ubhuti impilo engena ezibhedlela uyaphuma engena ezibhedlela uyaphuma. Kuthe kusenjalo hayi kumfica ukushona. Eshona ubhuti nakhona ushona nje mina ngazi lutho kakhulu ngaleli business lakhe bese liqala. Ngoba mina bengifika nje kuwumuntu nje omsiza ukuthi efundise abantu ngokuthi amaklasi uthi kumele benze kanje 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 okuningi bengakwazi follow kwama-learners ngoba nje lona belihamba kahle impela ibhizinisi lakhe ngifuna ukuhamba manje. Hayi kuthama kumfica ubhuti ukushona. Hayi eqala uma ethi-ke manje hayi-ke komele manje uzithathe ngoba vele nodadewenu akekho manje uphesheya. yes Ngithi awu ma ngizokwenza kanjani ngoba phela mina uyazi bekukufika nje ngimsiza ubhuti ngiqhubeke nengikwenzayo ecaleni. Athi uzofunda khona ngithi hayi senizobuza bona laba vele babeqala ekuqaleni befundisa ibhizinisi. yes Hayi sihamba isikhathi ngempela-ke lokho ngifika ngibuza hayi ihamba iminyaka ngibona ukuthi hayi mana ayenzeki lento ngibabuza kanti nanenza kanjani ngoba phela manje sengilona ibhizinisi akwenzeki lutho akunyakazi kusuka apho kushona phansi imoto ziyama abantu abafiki basho komunye khona umngane wakho kwathi usiya wakangubo athi hayi kwenziwa kanje ngithi mina wasuchaza manje songachaza ngifuna ungichazele wenza kanjani athi hayi laphayana nje kudingakala nje wena uye kanje sihambe ukuthatha mina sishone emthwalo ume nawe kunobaba ofika kuye umchazela isitori sakho ukuthi unebhizinisi. Uyafika ekunika into zakhe ekuthathe kusempophomeni mani buya lapho ekutshele ukuthi manje lento akunika yona wena uzoyisebenzisa kanje izokusebenzela kanje.
Athi mebuza ukuthi ngithi mina kanjani mawusothi ngifuna mina ungichazele khona ngizokwazi. Hayi bangichazela. Manje bathi mina okwami nje ukuthi ngizohlaba. Ngathi mina ukuhlaba onginjani ngoba phela ngikude kakhulu nemfuyo. Yebo. So abantu nje vele bebengakafika emfuyweni. Ngwase silenga eThekwini. Athe hayi ukuhlaba lokuthi uzohlabela amadlozi. Ukuhlaba kwakho wena ukuhamba uye endaweni komapaki, khona indawo la koBhulabhula indawo ezikanjalo. Okwakho nje wena ukufika neprice stand yakho enamalahle seyishisa right kube yakho. Mawufika lapha uyashisa ke manje wenze kanje bedla abantu inyama. Oh shisa inyama nje for anybody afike abantu befike nje bedla inyama ungabi nankinga ungayidli futhi ona lo nyama. Manje babu. Ngithi mina hayi kwasokwalula hayi. Hayi baba ngeke baba ngeke caba siqede. Kulula phela makunjalo. Ayilula kakhulu ushisa inyama. Ukushisa inyama nje. Hayibo. Ngiphinde ngitshela abantu bese ngiba right business kabafo bese liyafuka. Awu. Ngoba phela ubafo wayinengane. Uyabona? Wayinengane eziningi manje ngiyabona ukuthi manje ingane zakhe azisondleki kahle. Ubafo wakho wayengathathile kodwa wayehamba nje. Hayi nje wayisoka kahle ngasho kanjalo wayisoka. Qhubeka mama. Hayi ngibona ukuthi ayisho ukuthi ke manje ingane zakhe zizoba right. Qhubeka ngiyenza lento oyishoyo hayi ngenze inyanga intshele. Hambe sibuyele eThekwini. Oh yes. Ngenze nje makushiwo hayibo. Okokuqala ngihambe ke ngempela ngihambe ngiyohlinza ngiye endaweni. Ngifake ke manje amalahlami isha inyama kudliwe. Hawu. Kuze inyanga ezayo. Ngithi hayibo begcwala abantu ke manje. Kuyagcwala ke manje hayibo. Ngithi ngabe iyasebenza ngempela lento. Hayi. Uma akaza ngifuna uqamba amanga oyengazi uma. Phela akho lula ukuvela uhamba ukhuluma nje ngento ongakayazi nakuthi izokusebenzela yini. Hayi. Begcwala abantu. Befika abantu bezokwenza ama license. Hayibo nami ngiyayibona ke manje imali ebhizinisini. Nengazi kaba futhi ngiyakwazi nokufaka imali. Hayi ngiqhubeke. Hayi. Ngibona ukuthi yabona manje ngiyayenza imali ngiyakwazi nami uku-add ezinye imoto nama-truck. Kuba right nje ebhizinisi kuyasimama kahle manje. Hayi. Kodwa kube kuhla ngifuna ukuqamba amanga bhuti. Kodwa ngihambe kwahamba ngagaxela. Kanjani futhi manje ke? Hayi ngigaxelile bhuti wami. Yeah. Njengoba ungibona ngila. Gaxele nje abengichazile. Ula nje ukugaxela. Ngigaxele. Hawu. Nkosi. Njengoba bengichazile nje ngaphambili ngathi ubafubezele kakhulu enezingane. Kanti nami vele ngizele ingane. Unezakho nawe. Nginezami. Oh yeah. Manje kuhambe kwatholakala ukuthi webhuti ukuthi njengaphela ngithi ngiyevele ngosepaki vele ethengwa amalahle kuyi-price stand. Zikhona le ngane kwesinye isikhathi ngiyane ngihambe nazo. Ziyaphinde zidle le nyama ke manje. Ziyabandakanyeka kulomlotha. Ngiyabandakela kulomnyotho emphinde ngibuyele nawo ziyathinta nawo. Sekubuyele emuva ke manje ingane izinto yalutho ke manje ziyabhema iyaphuza kakhulu. Ibhema kakhulu ihlala idube ngisho ikhaya. Akusekho mnandi ke manje. Inkinga ibe lapho njengoba ungibona ngilana nje. Okay, akukhona ukuthi wena isithwala sakho sikuxakile. Into esikuxakile ukuthi izingane zakho iphenduka izibotho phambi kwakho. Phambi kwami ngiphile ngamina engangiyela ukuthi bona ngenzela bona ukuthi babe right. Iyo. Yayingekho indlela ukuthi ubatshele ukuthi bantu abami ningadla konke kodwa ningadli lapha. Hayi akukho lula inkinga iba lapho njengoba ungibona ngilana nje. Angazi nama nizophuma kanjani lapha. Now tell me ngoba mina ngumuntu nje ngilalelane nama nisuke nixoxa lesitshela lezi zinto senzeka kanjani. Wawufike ushisa inyama ushisela abantu bameme nje bezodla inyama for free bese ugoqa umlotha uyawusebenza indlela yakho. Ukusebenza kwakho kwenzani kubona kuthebula izinto wakwenzani? Ikhona phela lapho lokungisebenzelayo. Njengangifika nje ngisekushisiwe senithatha izinhlanhla zabo bonke ngokuhlukana kwabo engisibahlukene nababazali emzini owodwa. Zonke ke lezi zinhlanhla zabo ngiyazithwebula ngalwami lotha ngihambe ngiyowusebenza njengangangiyalela inyanga yamasemthwalweni. Manje kusho ukuthi manje ngithwebula nasegcekeni ke manje ngoba nabami ngiyababona manje ukuthi ingane ayike. Ayikhona. Njengoba ngilapha ukuthi ngifuna ungisiza. Ucabanga ukwenza kanjani? Siye kwisithwalo usiyeke noma ufuna indlela yokunyula izingane zakho zikwazi ukuphila impilo enormal ziphuma kule ekuma kuphi okufuna? Hayi bhuti ngifuna kunyuleke izingane ngoba phela imali yona esizele emhlabeni siqhubeke isithwalo. Angazi ke manje ngizozikhipha kanjani.
nje masezinje ebhema iyabhema futhi ayilaleli. Ayifuni ngisho amatoho. Hayi inhlobo ayisebenzi. Yo, usizi lakho lumile. Lumile nje nayi inkinga engiziselayo. And unento ukuthi ngelinye ilanga uzodlula emhlabeni. Basale beyile into abayiyona bengenalutho. Bengenampumelelo yaphambili. Angazi nansi indaba eseyithebeni ngane zakwethu umbuzo umile nje sekuthenini usisi unesithwalo sakhe sisebenza kahle kakhulu i-driving school yakhe yenza kahle kakhulu njengoba esho uke washo nezimoto sezithe ukwanda Azandile impela imoto njengoba esho nje imoto zandile yonke into in fact ihamba kahle esitholeni sakhe incapha esekuthenini la aqoka khona umlotha ukuthi awusebenze ukuze azokwazi ukuphumelela kwathinta nezingane zakhe leza ayilwela ukuthi ziphumelele zibe ngcono empilweni njengamanje ziyapho nje ayifuna ukusebenza ulinganisa zafike nakuma-anda ukuthi ama-anda uthengwa uyena athengele amadoda amadala asekufanele ngaba yayimela ayisebenzele usenkingeni-ke ukungazi ukuthi mahle kuthi uyadlula emhlabeni lezi ngane empilweni lezoyiphila ufuna into eyodwa nje ukuthi engayinyula kanjani kule nto yokugaxela esithwaleni ayibeke eceleni aqhubeke nesithwalo sakhe ngoba sona akayimisele kusilahla angazi ukuthi wona uma uphawula uzothini kulolu daba awukhulume nathi lapha kwi-comment section ukhulume nathi la kwi-email address usitshele nje update ukuthi sithini sikhona on Facebook sikhona kwi-Instagram sikhona kwi-Twitter uyazi i-channel enkulu yethu iBlack Life TV lapha na ku-YouTube channel yethu sisuyivala yonke le ndaba ngawe nje njengomuntu wesifazane kunabanye abantu besifazane lapha uma uyibuka njengembokodo uthini kwenye imbokodo ayenze njani ma izimo zima ngokuyayishuba empilweni hayi ngendlela engigaxele ngayo kwimbokodo ngingayitshela nje ukuthi impilo ayiphangwa izinto bangaboyijaha ngoba uyabona manje igadla endlini into engangithi izongisiza nakho nje engakusho Mntaka mama sibonge ithuba nesikhathi ukuthi ufike nawe la noma izulu libafazi bedu benyama nje sithemba ukuthi nawe ukhona la uzophumelela khona ukwazi unqoba kulena hayi asibonge Ngane kwethu sibonga kakhulu ohlelweni lethu namhlanje nale episode yethu siqeda manje sithemba ukuthi nawe uzoqhubeka ke ube ingxenye yalomndeni igama lami King Sixaka ngokaluqa le Black Life TV inkosi abe inkosi thina siba abantu kuweni sala kahle Is the Black Life TV